uNkulunkulu ezulwini uNkulunkulu emhlabeni babe iBhayibheli lithi konke kwavela ngawe konke okuphilayo kukhona ngoba kukhona wena ekseni baba wethu ongcwele nanti ibandla lakho baba wethu namandla lithe uwathonalela izwi lakho lokuzolalela wena uNkulunkulu wasezulwini kulesi sikhathi enhlizweni zethu uNkulunkulu kugcwele ukuthuthumela kugcwele ukubonga ukuthi uye wasithwala unyaka usuka kwazi kwala athobhala kahle empeleni kungumusa egameni lika Jesu athukulala kunoma kodwa ukuvuka ithemiracle baba wethu onamandla onke siyabonga nokubonga emphefumulweni wethu athu Davide umphefumulo wethu yathuthumela phambi kobuso bakho baba wethu onamandla onke sithudumo lokufanele awuNkulunkulu uba nomunye besingaya kuye uba nomunye besingeza kuye ngaphandle kwakho ngoba wena uNkulunkulu elithi iBhayibheli uhlelemba njalo amagebhugebhu endleleni yethu athu isibani endleleni yethu ngempela onandela wena akasoza duka baba wethu onamandla onke siyabonga emlonyeni yethu akupheli Nkosi ukuthi siyabonga sibonile endleleni yonke usethwala sakubona uNkulunkulu owethembekayo sakubona uNkulunkulu ololisandla sakhe singafinyezwanga emiphefumulweni yethu baba wethu onamandla ingakho inhliziyo yethu uNkulunkulu ithi mayibheke emuva ithi namhla Nkosi siyamangala egameni lika Jesu ukuthi kuze kushayile isikhathi sisathi wena Jesu inkosi nomsindisi baningi Nkosi abaye bakhathala emdeni bendlela bangabe sakubheka njengenkosi kodwa umphefumulo wethu namhlanje sihlangene phansi kwalolu phahla uthi awu Nkosi Ebeneza usithwalile kwaze kwala ngempela ihashi nenkweli yalo ukuphonso lwandle ngoba nangu Nkosi sivukile qhubeka uNkulunkulu sethwale qhubeka baba wethu onamandla uhambe nathi nasebudeni balenyanga egameni lika Jesu waseNazaretha baba wethu ongcwele siyaqhubeka Nkosi siyakumusa ukuthi iba kanye nathi egameni lika Jesu waseNazaretha kuthi makuphela lonyaka sithi masikubheka sithi awu Nkosi uye wamkhulu egameni lika Jesu waseNazaretha ngoba besingeke sikwazi ukubonga ukube besingakubona ngempilweni yethu besingazi ukwazi ukubonga ukube wena awuvelana ngempela Nkosi ukube wawungenathi besawufela endleleni egameni lika Jesu phakama ke libo lethu phakama Alpha phakama Omega phakama nginguye onginguye phakama mlilodlayo phakama mthunzi wethu wokuphumula phakama dwala lethu emini phakama wena omile usibe phakade athobhala kahle ngiyawudlula konke izulu nomhlaba kodwa izwi lakho alisoze ladlula phakama uNkulunkulu wethu baba wethu onamandla sidumisa noma singakaze siphathe lutho oluphathekayo kodwa inkosi sidumisa Nkosi kukhona sikuphetheyo sithi bayede uNkulunkulu wethu onamandla sithandazela into eyodwa uNkulunkulu ukuthi makungabi bikho nokukodwa okuzasesusa othandweni lakho sifakaze njengowabhala ezwini lakho athi ngabe ukufa ngabe izinhlupheko athi akukho okungasusa kuwe uNkulunkulu owethembekileyo asifundeni bazalwane Ephesians chapter 1 chapter 6 verse 1 leli swati ke lithi bazalwane amazwi siwajwayele amen lithi bantwana hloniphani abatali benu engihosini ngobe lokho kulungile verse number 2 hlonipha uyihlo nenyoko lo ngumyalo lobalulekile nalone sethembiso lesithi kuze kube kuhle kuwe ube nempilo lenze emhlabeni nikhona bazalwane asifunde verse 4 bese to verse 4 boyise ningabaphathi kabi bantu bathi mande babe nenzondo kodwa bakhuliseni ngekubayala nangekubacondzisa nikhona bazalwane sesivala bazalwane uNkulunkulu ubekela amagama
umoya olibekela amazwi emoyeni wami ngisasemthandazweni. Alibonge igama likaJesu ukuthi sisibheke wona abazalwane kafishane. Amen. La sifunda khona abazalwane umpostoli Paula ukhuluma nawo wonke umuntu. Alibonge igama likaJesu. Kwangazithi ukhuluma nebandla lihlangene lilonke. Athi uMoses mayembuza babuze eGibhithe ukuthi ndophuma nani, athi siyophuma nabadala bethu siphume nabancane nabasha bethu. Alibonge igama likaJesu. Ngamanye amagama abazalwane sizokhumbuzana into esiyaziyo, sizokhumbuzana ukuthi konke esikwenzayo sikwenza ngomiyalelo ovela enkosini. Amen. So last funda khona abazalwane sithola indaba ethi umpostoli Paula esiza isizukulwane esizawukhula siqhubeke sibe khona nakusasa. Alibonge igama likaJesu. Uthi umpostoli Paula uma ekhuluma nabantwana uthi bantwana hloniphani abazali benu. Ngamanye amagama uthi impilo ayikho ekukhuleni kuphela, kodwa impilo ende isekuhlonipheni abazali bethu. Alibonge igama likaJesu. Ngamanye amagama ukuze sikhule siphinde sibe ngabazali kufanele siqale sikwazi ukuhlonipha abazali ukuze sizokwazi ukuba nempilo ende njengabo. Sanibonani bantu abasha. So angeke sikwazi ukuqhubekela sikwazi ukukhula sifinyelele la bakhona khona uma singakwazi ukubahlonipha bona. Kunamagama ke la uma esekhuluma khona uverse number 4 uthi boyise. Ngamanye amagama sekukhulunywa nabazali la ukuthi ningabathukuthelisi abantu abenu. Alibonge igama likaJesu. Izoshesha abazalwane lithi ke ningabathukuthelisi abantu abenu kuze kukhandeke inzondo phakathi kwabo. Uthi kodwa baphatheni kahle nibakhulise kahle ngokwentando noma ngokwezwi likaNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Kinalento ke bazalwane ukuthi kunomehluko phakathi kokondla umntwana nokukhulisa umntwana. Izinto ezimbili ezingafani lezo. Alibonge igama likaJesu. Ukondla umuntu owondla umntwana ngimfananisa nomuntu osuke kude efaka imali kahulumeni u1.5 wokondla umntwana. Lo muntu lo angamkhulisa umntwana uyamondla. Nikhona bazalwane. Ukukhulisa umntwana ngokunye, ukondla umntwana ngokunye. Kukhona abakwenza kokubili, kwakhona abakwazi ukondla umntwana baphinde bamkhulisa. Nikhona bazalwane. Ukukhulisa umntwana noma umuntu okhulisa umntwana ngokwezwi likaNkulunkulu umuntu ohlala nomntwana eduzane. Alibonge igama likaJesu. Lo muntu lo uyena umuntu okwazi ukukhulisa umntwana. Bese kuthi umuntu okwazi owondla umntwana umuntu okude othumela imali kuphela kodwa engabibikho eduze komntwana. Lo muntu lo simbiza ukuthi wondla umntwana hayi ukuthi ukhulisa umntwana. Nikhona bazalwane. So lo muntu loyo uma ungalanda othumela imali ekude bese ulanda ohlala nomntwana bese ubuza umntwana ukuthi ubani omhloniphayo phakathi kwalabo bobabili noma ubani umzali wakho phakathi kwalabo bobabili, uzokutshela ukuthi umzali wakho uzokhomba lo okungiyena amkhulisayo. Nikhona bazalwane. So ayikho into ebalulekile bazalwane njengokuthi ekukhuleni komntwana akhule umntwana abe seduze kwabazali bakhe. Nikhona bazalwane. Ngiyasakhuluma nabanye ukuthi kuyingozi ukuthatha umntwana uyombeka kugogo wakhe wena ungakwazi ukumkhulisa ube kude naye. Ukwazi ukuthi ayikho i-communication yakho naye angeke kwenzeke. Nikhona bazalwane. Uke baphendula omunye umntwana wathi ephendula umama wakhe abe lokho emsupport emthengela izinto ethumela ugogo eyomthengela izinto yonke. Usethi ke wena awusiyo umama wami wena umama wami ugogo wena awusiyo umama wami. Yini indaba wazi lo muntu okungiyena amkhulisayo noma omkhulisile obekwazi ukumkhuza ngesikhathi erongazi. Nikhona bazalwane. So uma ke lithi iBhayibheli bazalwane ngifisa sibheke lo. Usethi ke uverse number 3 uthi ke uverse number 2 hlonipha uyihlo nonyoko lowo umyalelo obalulekile lonesethembiso esithi. Nikhona bazalwane ukuze kube kuhle kuwe ube nempilo lenze emhlabeni. Uthi lo mbhali
utshela umntwana uthi hlonipha uyihlo nonyoko ngoba lokho ikhona kubalulekile. Nikhona bazalwane, okusho ukuthi bazalwane obani abasiza abantwana babo ukuze babe nempilo ende. Yithina abazali babo esibelekelela ngokubenezelela insuku zabo zibe zinde. Angazi noma ngiyazwakala kulelo side bazalwane. Yithina bazali babo esibelekelela ukuthi insuku zabo zibe zinde. Sibelekelela kanjani bazalwane? Ngokubaphatha kahle, nokubafundisa inhlonipho, nokubafundisa uright no wrong. Nikhona bazalwane, lapho sukumelekelela ukuthi ekwazi ukuhlonipha. Angibuye la ngamanye amagama bazalwane, uma ukhulisa umntwana, nikhona bazalwane, usuke uzifaka wena kulowo mntwana lowo. Nikhona bazalwane, so lo mntwana kusasa ngeke kwenzeke akhule abe uqemusa kodwa wena ubaba Manxele. Ngesikhathi ukhulisa umntwana uzifaka wena mzali kulowo mntwana lowo ukuze kusasa abe yilento ofisa wena abe yiyo. Angeke azabe yiyo ungazifakanga wena kuyena. Nikhona bazalwane, so mawumkhulisa usuke uinvesta wena kuye, kodwa wena uma wena nawe uqobo lwakho ungekho discipline, ungalifundisi, ngeke ukwazi ukukhulisa umntwana. Leli iBhayibheli bazalwane according ngendlela kaNkulunkulu nangeplan kaNkulunkulu, uthi uNkulunkulu uswazi kumntwana yilona olususa ubuwula obuthandele entanyeni yakhe. Uthi uhulumeni ningasabashayi yini indaba? Ningokuyazi uhulumeni ukuthi ngesikhathi ningabashayi bazokula bengazi lutho, abasenza ukuhlakanipha ngendlela wena mzali ohlakaniphe ngayo. Nikhona bazalwane, kanti lelithi iBhayibheli lona ukuze lo mntwana azoba yilento ofisa ukuthi abe yiyona, ukuthi wena uzi-investe kuyena, ezibone noma bazalwane ethi noma ehambile ekwazi ukuthi umama akakufuni lokho, ubaba akakufuni lokho, ugogo akakufuni lokho. Uma wenza njalo welekelela yena ekukhuleni kwakhe ukuthi aqonde. Nikhona bazalwane, so lento bazalwane yokukhulisa imanzi emthandazweni siyaxoxa noMangcwele ukuthi akuselula ukukhulisa kulesikhathi. Uthi uMangcwele ayikho into esiyozilandelela ngayo masifika phambi kwesihlalo sokwahlulela. uNkulunkulu uzokufuna akuyalele ngapha ezwini lakho ukuthi ngithembi lekhulisa umntwana ngendlela eyiyo. Ayikho into ozoyichaza phambi kwaNkulunkulu. Nikhona bazalwane, so bazalwane senzoqela nansi into ebalulekile bazalwane, yiba ne-communication nomntanakho, yiba nengxoxo noma yiba ne-relationship nomntanakho. Nikhona bazalwane, ungabi ibhubesi when it comes to your children. Ungabi ukuthi mawungena ekhaya kuyizitsha noma sihlobile when it comes to your children, but iba nobudlelwane nomntanakho. Sake sakhuluma ngixoxa nomunye ugogo ngithi mina ukuze umntwana ekulalele kufanele wena wehle ekuthenini umdala uzolingana naye uze kwi-age yakhe bese nikhuluma ilanguage eyodwa ukuze uzokwazi ukumuzwa ekuzwe nawe. Nikhona bazalwane, so I remember ngolunye usuku ugogo wayethanda ukusixoxela inganekelwane before sizothandaza ntambama. So then now I realize ukuthi ugogo hayi ngoba wayesixoxela inganekelwane, kodwa ugogo wayethanda i-communication phakathi kwethu naye ukuze sikwazi ukukhuluma noma yini esikhathazayo. Ngicela ukumtshela bazali bethu namhla asikho isizukulwane esine-stress njenge-generation yamanje. And uma ngabalandelela uzobathola ukuthi bane-stress more than you obacabangela ukuthi bazohlala. Nikhona bazalwane, so abanayo indawo yokukhuluma, abanayo indawo yokuthulula okusenhlizweni yabo. Indaba abazali babo abekho kwizinga labo, abazazi ukuthi noma engena umzali ekhaya engena ukuthi phela khumbulani ukuthi ngimdala. Ngiyakithi bazalwane, abantu abenu bayanazi ukuthi nibadala, asikho isidingo sokuyi-introduce ukuthi umdala ukuze lo mntwana azoba yilento yiyo wena. Musa ukwenza umusa ukuhlukana naye, musa ukudala umkhathi phakathi kwakhe naye.
Nikhona bazalwane. That is our mistake bazalwane eyenzekile nathi ekukhuleni kwethu. Mina ngiyakwazi ukuxoxa nobaba. Why ngakwazi ukuxoxa nobaba? Asikaze sixoxe lutho vele kusukela ekukhuleni. Nikhona bazalwane. Yini indaba igap eyaba khona. Hayi ukuthi angimhloniphi ngiyamhlonipha, but the problem ubaba wayengayiniki isikhathi sokuhlala nami phansi ekhulume nami exoxe nami. Ngenkathi uxoxa naye umntwana wakho bazalwane usuke uzifaka kuyena naye engena kuwe. Lapho ngiyakwazi ukukhuluma ilanguage eyodwa. Sanibona le Evangelical Church. So ayikho into bazalwane ebaluleke njengale ukuthi yehla ezingeni lokuthi umdala, but yiba friendly baphakathi kwabo, badedele baxoxa noma yini abafuna ukuyixoxa nawe. Listen bazalwane, abantu abaningi ba-confuse ukuthi hayi okwamabuzwa nje akulaleli akuhloniphi. I-problem awusinikanga isikhathi sokusondelana naye, ngoba bazalwane uma uhleli nomntwana ukuze abantu abakhubazi abantwana bazalwane kunalento ke kanje mabekhulayo kukho njengoba izilwane zikhona bazalwane thina abantu cishe sifane nazilwane. Nikhona bazalwane. So abantwana mabekhula kukhona lonokhula ayimvu bese kuba khona lonokhula imbuzi. Nikhona bazalwane. So the problem yethu thina bazali we fail to identify noma to differentiate ukuthi kahle kahle njengoba ikhula lo uhlobo lomntwana wena uvele uthethe imvu uthethe imbuzi ngendlela efanele uthethe ngayo imvu. Mawufika embuzini ufika umkhuze njengoba usukukhuza lo oyimvu uvele agqume ngakulaleli bese uyamduba uyamdikila kanti nguwe ofeyile to understand ukuthi ihlobo luni lomntwana lo bese utreata ngendlela oluyilo. Nikhona bazalwane, meaning there is a strategy la ekukhuleni kwabo ukuze kube nepeace ekhaya, sondelana nabo balalele ama-problems wabo, ungadini ngokukhuza kuphela. Wena njalo uyakhuza, wena njalo uyathetha, akwenzeki ubonge, akwenzeki uncome, akwenzeki ubajabulele. Wena makufika wena ekhaya kufanele ingane uhlale wena edining room zisuke edining room zihlale emakameni, uye ekamerweni zisuke emakameni zizohlala edining room. Wenza nalento yokukholwa lakubo ibe nzima ukuyibona ukuthi uma uyakholwa. Yini indaba awunayo le relationship between wena naye. So uthi uPastor Paula njengoba bazalwane bami abantu abasha befaka ngaka hayi ngoba sekufika isikhathi sabo abanye baphila under ama cases abawenzayo kubazali babo. So lento bazalwane baningi abantu abasha abafaka kulesi sikhathi uthola ukuthi umntwana uyigumile ucommit suicide mafika landelela kwenze njani uyathola ukuthi stress esincane sasesikolweni but lesi stress akekho umuntu obewahlala phansi naye wathi mntanami my son are you still okay usase right yini oyidingayo yini oshoda ngayo yini ekukhathazayo yini ekuhlukumezayo. Abanye abantwana banalo lelo thuba lokuvoice out ukuthi kwenzakalani, ithuba banalo elokuthethisa kuphela mabenza imistake. Ukuthetha njalo emntaneni wakho because uma yabona wena akabona umama ubona nasi isilwane singenayo ekhaya, uma yabona wena akabona ubaba ubona nasi isilwane singenayo ekhaya. Noma efisa ukukhuluma ngiyekithi abazalwane nowadays kwazi ukuthi bebangavuka omama bavuka obaba kufanele isikhala sabangani kubantwana bakho bangabi nesikhathi esiningi nabangani ukwedlula wena nabo. Because bawenza imistake baxoxela abangani babo ngama-problems alapha ekhaya. Uthola ukuthi wena la ekhaya ubakhulisa ngendlela e-right kodwa wena uxoxa ngabangani abangakhuliswanga nabo, bam-advise ngento eyodwa, lalela mfowethu asambe siyophuza uzokwehlisa i-stress. Akangaze kuphuze kuthiwa no sizokufundisa sihlala nabo bazalwane emaklabhini sinenhlanhla thina sisebenza khona.
aphuza umuntu omusha aphuza bese kuthi ngo-1 o'clock ekuseni uzofika sehlele khoneni umbuza kwenze njani uhleleni uyakhala ukhalela angaze ngiyenze into engiyenzayo namhlanje pha uyenzelani ngine-stress mfethu angazi ngakhuluma nobani noma ngasondela kubani ngikhulume naye masiyambuza abazala bekho yini bakhona mfethu kodwa ubaba akezwa mshini umama akezwa mshini baphila indlela eyodwa wale bazalwane kufanele igebhu phakathi komzali nomntwana njengamanje ingane ngathi 14-15 iyaqala sehlukene nomzali bazalwane umntwana ekhula kunama-figures lento ekuthiwa i-mother figure i-father figure abanye bethu ababanga nenhlanhla yokuba nawo bathi banawo uma usukhulile uwazi usondela kwabanye babo i-mother figure yenzeka umntwana sesiswini i-father figure yenzeka umntwana sesiswini yenzeka umntwana esephila elangaphandle. Sometimes, bazalwane, if you fail to respect your husband, if you fail to respect your woman, your wife, angeke ukwazi ukukhulisa abantwana nge-respect because abantwana bayafunda abantwana ibona bafunda kangcono kunawe wena osuke ukhuluma. Likhona bazalwane ngaso sonke isikhathi aphela ukuthi uthini kubantu bakho ngobaba wabo uthini kubantu bakho ngoma wabo. Sakubona le-evangelical church akungenzeki utholakala ukholwa kakhulu uma usesontweni kodwa uma usekhaya uyisilwane. Akungenzeki uthandaze kakhulu uma usesontweni kodwa uma ungena ekhaya kungena i-white animal kuwamabhodo nje ehlobile kuyizitsha ngisho zihlobile ziwashile kungena ibhubesi la ekhaya. Likhona bazalwane yona nto ebalulekile bazalwane ekuphileni. Into engifisa ukugcina ngayo kuningi bazalwane into engifisa ukugcina ngayo bazalwane bami bobaba bomama bogogo bomkhulu ningalenzi iphutha kubantu abena abasuka evarsity umdedelo umntwana lala ezekushaya 10 uvuke wena wenza umsebenzi wasekhaya umntana wakhe khona ngalenzi lelo phutha wena uvuke wenza umsebenzi yonke yasendlini uyeke umntana akhalale avuke. Ngicela ukutshela bazalwane bami angeke azafike la ukhona khona let it or not. Kwakuyisystem kaNkulunkulu bazalwane ukuthi abantwana bakhuliswe ngabantu ababili ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi laba abazalwayo nabo bazoba i-generation ekufanele ihambe ngababili. Likhona bazalwane so umntana wakho ungamkhuliseli kube nalengqondo ukuthi akusiwo umuntu ozoshada usumbulela umntwana engakafiki to that level. Wena abazali bakho bakushaya bakufaka uswazi wavuka ekuseni wakwazi ukuvuka ekuseni wapheka wakwazi ukuvuka ekuseni waclean wakwazi ukuvuka ekuseni wageza awakho umntwana umyeka kanjani alala eseshawuthela awakho umntwana umyeka kanjani ekwazi ukuphekela ukudla egqoka impahla kade egqoka izolo kodwa usekhaya. Church is a place of healing. Church is our home. We don't pray only, but we pray at the same time. Bese siyakhoshisa. Alibonga igama likaJesu. Nakhe ngivala lapha. Pray for your children. Likhona bazalwane? Pray for your children. Most of them babuye evarsity kuningi abahlangabezene nakho basevarsity. Nansi into bazalwane eyenzakalayo in nowadays. Ngingakhuluma ngayo last year. Ngathi kunobhuti abahle kuneyintombi ezinhle. They are from the sea. Akusiba abantu ngqo. Bane-appearance yabantu. Kare ngifonelwa ngomunye ngeviki eliphelile une-challenge.
uyezwa amavideo amangikhuluma ngayo TikTok ukuthi lo muntu loyo oqhamuka phansi kwamanzi umbona nami. Ngathi mina umbona ngokuthi manilele ebusuku umuntu kufanele kuthathe hour ukushisa ekubeni mawulele naye. Kodwa mawulele naye kusekuseni ebanda mpo ukuchazela kabanzi ukuthi akuyena umuntu lowo. That person is from under the sea. Wathi umunye ngalala naye lo muntu kanjalo. Yena ebusuku bekuvele bemanzi ingubo ngisho kubanda ejuluka bemanzi. Ngathi mina kwaba yena umuntu it was Mama Medi. Indalo bazalwane bami isiphumile ngaphansi komhlaba enye siphila ngaphezulu komhlaba. If umama if ubaba uzongabanaka abantwana bakho and ayikho into ebuhlungu njengokuthi umntwana alale nalo muntu lowo ngoba kusekho la yophinda aphumelele khona emhlabeni. Ngoba mamelana naye iyonke into abayithathayo basuke bethatha lo kuyena bayosebenzisa endaweni ethile. Akasoza aphumelele uyo-applya uyozibuze uzuthi wena loyiwa uloyiwana kwathathwa ubunguye baba. So bazalwane, pray for your parents, pray for your children, take care of them, create a bond with them. Mlalele muzwe ukuthi ufuna ukuthini ukuze uzothi mawuthandaza usesontweni uthi we glorify your holy name. Kusho naye esemuva athi indeed isiqhawe lamaqhawe. Likhona bazalwane, noma ngabe umntana wakho semdala kangakanani zama uzozehlisa uze kuyena yakhe bond nawo noma ngabe abafana noma ngabe abantombazana. Create that bond with them. Hlala nabo, sondela kubona, khulumisana nabo, xolisa la kufanele uxolise khona. Ungathi wena ngimdala ngeke ukwazi uxolisa. Xolisa umntwana abone kuwe ukuthi khona into ekuthiwa sorry kuyona. Because angeke akwazi ukuthi sorry kuwena uma ungamfundisanga ukuthi sorry kuyena. Kuningi bazalwane besingakhuluma, kuningi besingathini ukuthi wenze njani uma umntana ehlupha. Uma umntana ehlupha engamlaleli ungamphakeli ukudla ukubeke lapha etafuleni ungakuvali bese kuthi lona umthandayo uphakela ukudla mabe ngekho bobabili ukufaka ku-microwave. Mabe buya bobabili uzokubona ukudla kwakho ukuthi akuvalwayo embona omunye ekhipha ku-microwave. Nakanjani mzali usemgaqweni ngaleso sikhathi. Igebengu eziningi bazalwane, igebengu ezisemgaqweni ziqhamuka kakhulu kithina bazalwane abakholwayo. Ingane zabazalwane bonke ozayifica emgaqweni. Indlela ezichitheke ngayo zambona ubaba esontweni eyothandaza, zambona umama esontweni eyothandaza, but treatment akusiyo lena esezwini. Treatment yala ekhaya iphambene nalento umama ethandazayo. Batreat ngendlela efanayo. Akakulaleli, thatha ukudla kwakho kufake emacrowave nalo. Uzorealize esemdala esehlele etoilet ethi umama wasikhulisa kanje. Uma uvula manje social media uzwa istarwa situle tavern. Situle tavern sikhani mbona umuntu ofana naye. Ehlizweni yami yabusa Jesu. Sithathaphi lokho? Umzali wakhe wakulanda wakufaka. Ake uNkulunkulu bazalwane bamakubone sengeke empolweni. Umkhristo Yesu akuboni bazalwane. Ifulashe phakathi eklabhini. Aliboni. Izwi lakhe bazalwane aliboni. Kodwa into eyenzayo iyakwazi ukumila. Limila umuntu esemdala. Ubangani umbone ethatha ishete eqhokamba esontweni. Umbone ethatha isikiphe ekulandela esontweni. Uyibuza ukuthi ushikayezwe ngibani? Akashikayezwe umuntu into wayitshala ebumncaneni bakhe. Kaphela ukuthi uthini abantu bawo. Amagama owakhuluma phezu kwabo iwona amagama abazophila ngawo. Amagama owakhuluma phezu kwabo iwona amagama azobalandela ekukhuleni kwabo. Kaphela ukuthi yini oyi-introduce-ayo kubona. Ekukhuleni kwabo kaphela ukuthi yini oyifakayo kubona. Fakiswi akusikho wakho ukumilisa, ukhona ozomilisa. Nikhona abazalwane evangelical. Fakiswi ukhona ozoba namandla okulenza
umsebenzi wakho ukuthi noma uyadakiwe utawuhlala phansi sike sikhuluma izwi bese uthandaza endakwenjalo stop judge your children because of their mistakes. Stop judge your children because of their mistakes, but learn to approach them kulawa mistakes abawenzile, then try by all means ukusondela kuyena bese umkholelisa in order, bese umtshela ukuthi ngiyakudisciplinela this mistake, ungamshayi umntwana uthi uthele. Awusanibona le-evangelical ngiyaza kakube khona amen. Ungamshayi umntwana uthi uthele, but discipline umntwana bese umtshela, ungavele umshaye nje, mtshele ukuthi ngiyakushaya, ngushayela lo ukuze azokwazi ukubuya kusasa ebuye ethi mama I'm sorry. Intukuthelo yakho mayingakuvimbi ukuthi uxhumane nomntanakho. Intukuthelo yenza izolo ayingamvimbi namhlanje ukuthi eze kuwena. Uma intukuthelo yakho ihlala inyanga yonke, yazi ukuthi uvula umgodi ucreate a space ongeke usakwazi ukuzivala impilo yakho yonke. Uzohlala emgaqweni yena ozobamba wena kusasa. Nikhona bazalwane, bantwana hloniphana abazali benu. Impilo ende isekuthekile umhlonipha kanjani umzali wakho. Impilo ende isekulaleleni umzali wakho. Impilo ende itholakala oswazini, hayi ukuthi umama wakho mayekushaya uyakubulala, akakubulala akakuhlukumeze. Yekela ucabanga i-police station umushawa sikhule sinjenje ingoma nathi sashawa. Impilo uswazi likhipha ubula nokuhlakanipha kwezwe okuthandela entanyeni yakho, kodwa bese liletha ukuphila kwaphakade.